ingeningi ongasoze wanqamuka. Isandla sakhe sinamandla phezu kwempilo yethu. Baba wethu onamandla wonke, esingavumi ukuba uNkulunkulu wethu sifele ezonweni nasemanyaleni. Sikunika lonke kudumo namhlanje nasithi lokufanele wena ophilayo phakade naphakade. Buso tuswa uphakanyiswe phakathi kwezizwe egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Singahlala phansi. Before I honor izinceko zikaNkulunkulu, let me just read the word ukuze honorishe izinceko sengifundile. The book of Job, chapter number 19, we're reading from verse number 25. For I know that my Redeemer and my Vindicator lives, and at the last he will take his stand upon the earth. Even after my mortal skin is destroyed by death, yet from my immortal flesh I will see God, whom I, even I, will see for myself, and mine eyes will see him, and not another. My heart faint within me. Baba, izwi lakho liphilile linamandla. Khuluma ngalo kithi bese uphakamisa imoya yethu edabukileyo. Bopha loyana naloyana. Nkulunkulu wethu, we know that they are broken differently. Abanye bayahleka uma be broken, abanye bayakhala, abanye bayazithulela, kodwa wena ubona bonke, ukwazi ukwenza umsebenzi kubo bonke. Thatha lonke kudumo ubuse phakade naphakade, in Jesus' name, amen. First and foremost, bazalwane, let me honor Bishop Biase nonkosikazi wakhe phakathi kwethu, omunye wabantu abanenhliziyo enhle nende, abakwazi ukugona everybody. Asimbingelele kanye nomndeni wakhe. Sibingelele umndeni wonke wakwaDlomo ukuthi nikhona namhlanje kulomcimbi. Ake sinibingelele egameni lenkosi yethu Jesu. Zonke ihlobo zikaDlomo sibingelele. Sibingelela abefundisi kusukela bishops, apostles. Ngeke ngisambala nonke bazalwane one by one. Bishop Mashicelo umhlobo wami. Everybody ngiyanibingelela abafundisi. Mam Duma, it's awesome to see you as always. Bonke abafundisi. Bonke abafundisi ngiyanibingelela. All the bishops abahlabelelayo nabazalwane bonke sinibingelele egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. For I know my Redeemer liveth. Ngiyazi umhlengi wami ukhona. La incwadi kaJobe, uJobe is one of the great guy eBhayibhelini. uJobe kuthiwa uma kufundwa waphila cishe eminyakeni elako ko 3 century.
between 3 century up to 7th century. And uma kunjalo kuveza ke ukuthi waphila nesikhathi kuphila Abraham. So kuthiwa waphila phakathi ka-Abraham kanye noNoah. Kodwa lamadoda amabili Abraham kanye noNoah nikhona kana namba na? Lamadoda amabili Abraham noNoah omabili they were pursued by God. Uma sikhuluma ngoNoah lethi iBhayibheli uNkulunkulu wavele weza kuye konakele wathi yakha umkhumbi ngoba ngisobhubhisa. God pursued Noah. Lize liveze chapter number 6 and 7 ukuthi uNkulunkulu wamlandela ngoba wayelungile. Elesilungu lithi he was righteous. Yabona ke leli gama elithi righteous lisho ukulunga okuselevelini kaNkulunkulu. Hayi ukulunga lokhu ukuthi uhamba ubheke phansi uhamba ushikisha izandla. You see ukulunga lokho ku-approve-wa uNkulunkulu. Wamlandela kuNkulunkulu, pursued him because of the righteousness that was in him. But uma uzobheka uAbraham wampursue chapter 12 wamlandela uNkulunkulu wayomtshela ukuthi phuma. Ngamanye amagama uNoah walandelwa ngoba elungile, kodwa uAbraham walandelwa ngoba uNkulunkulu wayefuna ukumlungisa. Ngoba ukulandelwa uNkulunkulu uNkulunkulu angakulandela hayi ngoba ulungile, angakulandela nje ngoba ufuna ukukulungisa. Ungabe uhamba uphakama la ucabange ukuthi ulandelwa uNkulunkulu ngoba ulungile. Ukhona abantu abalandelwa uNkulunkulu ngoba belungile, oNoah. Bese kuba khona abalandelwa uNkulunkulu ngoba ulambele ukubalungisa. Uzathi kuAbraham phuma ezweni lakini nasendlini kayihlo uye ezweni engiyokukukhombisa lona. Uma uzoyifunda kwiHebrew ithi uma uphuma ngiyokubusisa. Akasho ukuthi ngizokubusisa, uthi uma uphuma. Kusho ukuthi isibusise sasiza kuye sasincike ekutheni uyaphuma. So uNoah walandelwa ngokulunga. Naye asazi ukulunga ukuthi wakulahlaphi. Ngoba simuzwa manje ephuma esephuza utshwala lo bhuti. Kusho ukuthi ukulunga komuntu nje kuyinto ongeke you see. Ingakho noma uhamba nomuntu uhambe naye ubuye uvula amehlo umbuke kahle. Ngoba noNoah wathi sephuma phakathi ezwe ebona imangaliso. Hey, yaphuza indoda. Yaphuza yazi yakhumula. Oh God, so ke uNoah walandelwa ngoba elungile, kodwa uAbraham walandelwa ngoba uNkulunkulu wayefuna ukumlungisa. Kodwa uJobe lithi iBhayibheli liveza ukuthi uNkulunkulu akaze amlandele uJobe. Aze nje uNkulunkulu amlandele uJobe. uJobe uyena owaphesuwa uNkulunkulu. Uma elandela uNkulunkulu uJobe wamlandela
uNkulunkulu waze ku-chapter number 1, ku-chapter number 2, uNkulunkulu waze wamakhela i-protection. What demonstrate nge-protection. Ukuthi noma ngeze ukuyiveza kuwe, kodwa uzoyibona i-protection yami. Wangagcina lapho lithi iBhayibheli wambusisa kwenza kwahlabeka uSathane. Wathi uSathane, le ndoda ikukhonza njengoba uyibusisile futhi ubekugange kuye. Kusho ukuthi ke uSathane umbona enza njalo, kusho ukuthi uSike sezamile wahluleka. Uyabona amanye ama-scriptures nje angikhombisa ukuthi uSathane isahluleke. Ukathi uJobe mase uPaul maye ekhulumela nje ku-chapter 15 athi kufala uphi udosi lwakho, likuphi ukunqoba kwakho na, ngoba uyabona ukuthi le ndoda ihlulekile, mithi yazama kodwa yahluleka. Amavesi akhombisa ukuthi the devil is a failure. Now uNkulunkulu demonstrate ne-protection, ne-blessing. Yabona njalo ngizovala khona manje. Ne-protection, ne-blessing. Kwanyakaza uSathane waya kwaNkulunkulu. Wathi mayifika kwaNkulunkulu uSathane wafika wathi hayi, uNkulunkulu wamboneza nje ukuthi hey wena, ubuyaphi wena? Ubuyaphi? Uyabona namhlanje ngiyashumayela, ngizizwa kahle ngiyashumayela. Ubuyaphi wena Sathane? Ngabe inhliziyo yakho ilandela inceku yami uJobe. Yesi lithi ke iBhayibheli wayisethi uSathane, ngingamthola kanjani ngoba wena umbiyele futhi umbosisile. Uzobona ke indlela this guy ngoba kahle hle wayiqhamuka from the land of Uz. Leli izokuthiwa iUz, it's today libizwa ukuthiwa iSyria. So now wayiphila lapha kwiSyria, ngiyayizwa ngizoyihlanganisa. Wayiphila lapha eSyria. Now kuleli yazwe laseSyria kwakungabantu nje abangamfuni uNkulunkulu, abangenandaba naye. Even abantwana baNkulunkulu bephuma eGibhithe, ezinye zezitha zabo kwakuyizo zona lezi. Now uma lo baba lo elapha neUz, lithi ke izwi likaNkulunkulu, number 1, waye nezingane eziwu-10. This guy was blessed. Amadodana u7 namadodakazi amathathu. This man was blessed. Kuthiwa wayena about 7,000 sheep. This man was blessed. Verse number 3 chapter 1 lize lithi he was the greatest of all men. Indlela ayibusiswe ngayo wayingazi afaniswe noAliko eAfrika yonke. Indlela ayibusiswe ngayo. You see, but lize lithi iBhayibheli kusukela kuleso sikhathi kuze kube manje, in this land of Uz akekho owakwabusiswa njengale ndoda. Uyabona nje umuntu oke afaka amakamela u2000, amakameli nje izinto ezingadliwa. Uyabona, the man was blessed. And lithi iBhayibheli kodwa noma ebusisekile kodwa wayemesaba uNkulunkulu. You know, uma uzofunda lithi iBhayibheli kwakuthi uma abantwana nje benephathi abese hambisa umnikelo, afike ethi angazi noma Nkosi bakuthukile, ngenxa yokuthi indoda eyayimesaba uNkulunkulu.
kwakuyindoda emesabayo. Uyabona ke enye izinto eziphume ngewindi kulesi sikhathi, sigcwalelwe izinceku nabazalwane abangamesabi uNkulunkulu. uJobe wayemesaba uNkulunkulu. But more than that, uJobe was a worshipper. uJobe was a worshipper. Ubona mhla uSathane eseshayila wabulala yonke into, uJobe uya kuNkulunkulu uthi konke kwakuvele kuwe ngangikuthathe kuwe futhi konke kuyawubuyela kuwe. Ngamanye amagama yindoda eyakwazi ukudumisa uNkulunkulu kukhona, iphinde futhi kwazi ukudumisa kungasekho. uJobe was a worshipper. He was blessed and he was a worshipper. Lithi ke iBhayibheli uma sekwenzeka zonke lezi zinto, uJobe uyabona zoyibeka kanjani, wayedlulile even othandweni lomkakhe, engeke aluqhathanise nothando lukaNkulunkulu. Ngisizwa mhla umama esethi kuye, thuka lo nkulunkulu ufe, waliyeka. Uyabona umehluko phakathi kaJobe noAdam. Ulapho umehluko phakathi kaJobe noAdam. uAdam kwathi umkakhe mayisedlile, uAdam wadla nomkakhe. Kodwa uJobe kwathi noma umkakhe esebheda wafulathela umkakhe wahamba noNkulunkulu. Yes, this man umehluko nje obanzi nomkhulu phakathi kukaJobe noAdam. uJobe wayemesaba uNkulunkulu, wayenothando olujulile ngoNkulunkulu. Uyabona ukuthi he was the pursuer of God. Noma izimo zimvumela noma zingamvumeli, but he was the pursuer of God. Ukuthe umesho njalo lo baba esegula wathi siyawukwamukela okuhle kodwa yini kuNkulunkulu, nokuhle nokubi nakho siyokwamukela. Wayesethi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, malibongwe igama lakhe. Uma esho njalo uthi you are an omnipotent God. Ngamanye amagama ungqongqoshe, ungonamandla onke, uphezu kwezimo zonke, uthathe ungabuzwa umuntu imibuzo, wenza ngokuthanda kwakho. uNkulunkulu wentando yakhe uphile, wabuye futhi wathatha. Malibongwe igama lakho upha, malibongwe igama lakho uthatha, malibongwe igama lakho. Ngamanye amagama uyabongwa Nkosi ungipha, futhi uyabongwa noma usuthatha. Kubuhlungu kodwa ngiyabonga, kubuhlungu kodwa ngiyabonga. This guy was very deep in the love of God. But more than that, bazalwane, uJobe angazi ngithini lento. uJobe noma engalandelwanga uNkulunkulu, yena walandela uNkulunkulu, wamlandela kuphiwa kuthathwa, wamlandela uNkulunkulu ilokhuza isikhumba sakhe esenhlungwini, wamlandela uNkulunkulu. But another thing, emva kokulahlwa umkakhe, walahlwa ngabangani. Uyabona ngoba abangani ba-right nje uma usenotho. Mhla ungasenalutho abangane bayabaleka. Kwaphenduka amadoda amathathu ayengabangani bakhe, athi hey, unjena nje ngenxa yokuthi wena Jobe wonile kuNkulunkulu, wonile kuNkulunkulu.
Simuzwa ke uJobe esekhuluma uma kuthiwa wonile uNkulunkulu wathi uthi wena uNkulunkulu ungcono kunami. Uyabona uma ekhuluma nje ekhuluma kuNkulunkulu uyabona uveza ukuthi uNkulunkulu is the greatest, is the awesome God, is the most powerful God, is the above, is the glorious, is the honorable God. uNkulunkulu noma engibhekile uNkulunkulu noma esengifulathele ngoba kashintshi ukuba uNkulunkulu ngoba ngibona umhlane wakhe. uNkulunkulu noma ngibona ubuso abe uNkulunkulu noma esengibona umhlane ebhekelena ngingazi noma uthuthele noma ungiqanukele noma maphenduka uzongenzane kodwa ngithi ufanele ubhekele lukufanele udumo ngibona umhlane kufanele udumo ngibona umhlane noma ngabe kuthiwa sengibona ingemuva lakho. Oh God. Amanye amagama awuguquki uyafana ngemuva nangaphambili. uNkulunkulu ofana engifeyisile uphinde ufane noma ungifulathele angiboni into ehlukile noma ngibona ubuso bakho noma ngibona ibhekhe yakho kodwa there is absolutely no difference in you. Ingakho ke ukuze ngivale uma uJobe emusho kanjalo uNkulunkulu asakhulume nezinto eziningi engeke ngikhulume ngazo namhlanje kodwa kuthiwa ngalesi sikhathi uJobe makuchazwa indlela ayikade eseyiyo umzimba waqala waba namathumba ewapitshisa kuphume okuphumayo ebathumbeni kodwa kulesi sikhathi wayingasakwazi ngisho ukuyiphendula kwakufanele umelele kanjena aginqike athi mayiginqika abone isikhumba sakhe sisele la ekade lele khona uma ethi uyabheka ethi ubeka isandla phansi kusalela isikhumba esifana nesandla uma ethi uhlala ngebheka kusalele ukuhlala kwakhe ngebheka kuthiwa ngendlela ayiyo wayesebolile and there was no life in him kodwa ukuthi nje wayesaphefumula. Uthi ngikhulume nabantu abathi ngoba ngisaphefumula bafowethu ngoba ngisaphefumula akusenandaba ukuthi yini nani engidlula kuyo kodwa ngenxa ukuthi nje ngisaphefumula. Kuthi angifangeleke manje no ngoba nje ngisaphefumula nisekhona bazalwane everything that has breath praise the Lord. Noma ngabe isikhumba siyasala phansi noma ngabe umzimba ubolile kodwa uma ngibona lezi zinto zenzeka kimi I'm reminded of David at everything that has breath praise the Lord. Kungazathi uJobe wacabanga yena uDavide ku121 la khona ethi ngiphakamisela amehlo ami eintabeni usizo lwami luvela phina usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba akayi kuvuma ukuba unyawo lwami lishelele olontu Israeli akozeli akalani. Njengoba uJobe wayeworshipper wathi mayiphakamisa amehlo ethi ngiphakamisela amehlo ami entabeni kungazathi amehlo akhe adlule entabeni abone into engajwayelekile wabona yena omdala wensuku
wayesethi hayi ngiyazi Monday ke shataba ngiyazi angisena umuntu okungiphendula mangilele kodwa mangithi ngiyagiqika ngibona isikhumba sami bese ngithi ngiyabheka phezulu bese into engiyibonayo inkulu kunento engiyibona mangiqika mina ngibona isikhumba sami phansi kodwa phezulu ngibona okhazimulayo owayekhona nokhona noyoba khona phakade naphakade ngiyazi lento yokwazi is more than feelings ngoba ama feelings ashintshwa ukuthi uhlangane nani kuphi fila kanjani kuwe kodwa ulwazi luthi noma ngihlangene nani noma isikhumba sami siyabhuquka kodwa mangiphakamisa amehlo kukhona into ebuyayo engaphezu kwepain engaphezu kokulahlekelwa isikhumba sami ngiyazi nginolwazi ulwazi ngamanye amagama this guy had a divine knowledge a divine wisdom ukuthi khona into engcono kunalokho kulahlekelwa isikhumba khona into engcono athi ngamtshela yosotho ikhona into engcono mfowethu khona into engcono khala ubheke khona ikhona into engcono ya zitshele lezo nhlungu zakho ukuthi kubhlungu kodwa ikhona into engcono ngoba khona elinye ikhaya esiya kulo madoda abazalwane leli khaya lingcono kunaleli uthi ohlabelelayo khaya lami elihlehle ngaphesheya kwethuna ngale leli ekhaya lingcono kunale uthi ake ngishumayele sakushumela abantu abangasenandaba nokuthi mina mhlambe thina sazama uceba sahluleka sazama ifame sahluleka sazama yonke enye into sahluleka kodwa kuthi angithi bafowethu bazalwane noma ungasayitholanga iprivate jet kodwa kukhona into engcono noma ungasayitholanga iX5 kodwa ikhona into engcono sana usubekezela noma isikhumba sakho sisala phansi kodwa sana usube ikhona into engcono ufuna ukuyithatha lento bisho but you know bazalwane ake nginitshela uDlomo was not a perfect person ningensengazathi uDlomo was a perfect man uDlomo was not a perfect person hayi phela ngimazi kahle mina ingani ngihambe naye he was not a perfect person ziningi izinto kodwa uDlomo noma ngabe kuthe ukhalinye embeze kusukela ekseni kuze kube ntambama mike wabamba imicrophone athi I love him uzwe ukuthi hayi uDlomo udlulile kule nto
ngoba sengazathi ingqondo ithi ayikhona into engcono kunale engidlula kuyo. Bazalwane, asingakhulumi ngazathi sizokambelana amanga la. uHlomo kwakumuntu ntu enezinto ezimhlulayo, kodwa uHlomo, he was a worshipper. Hawu baba, uyithatha sonke lezi. Hawu yimi nje engahamba naye emvuselelweni. Number 2, yimi nje engamgcoba lapha welcome. Enganiyimi engangiphethe zonke indaba zakhe. Ngiyamazi perfect and strong, kodwa ngiyamazi weak. But let me close like this, guys. So, Jesus Christ. No, sasiyahamba thina. Uyabona thina siya retire in about few years. We are retire. Sengena igeneration entsha. And siyazi ukuthi niyiphethe lento. Ake ngikhulume negeneration entsha. Abanye abantu bangathi igeneration entsha iyabheda, ivangela lisafane, kodwa lalela mina ngutshele labantu bayiphethe lento. Ukuba bengavuka ubaba uNgidi nobaba uNicholas Bhengu nobaba uDuma babhekane nalento esibhekana nayo, abantu abezisontweni benqunu. Ngiyanibona abantu abezisontweni nje benqunu, ethe senqune njalo aphinda hlale abese phakamisa umlenze abese uphinda ubone le egoli. But let me tell you, babengeke basurvive kulesi sikhathi esinje, kodwa laba esinabo namhlanje bahlotshiswe ngamandla okusurvive. Zikhona phela negebengu futhi mhlambe ininganyana nazi igebengu ezithi singabona lapha musukubuka into ongasiyone yakho, akusiye yakho. Engathi ungathinta lo sethu akusiye yakho man, akusiye yakho, akusiye yakho, akusiyo. Ay. Musa ukulangazelela into kamakhelwane wakho. Lize lithi iBhayibheli ungajabuleli ngisho nabaphumelelayo, abaphumelela kabi ngoba bayosikwa amasinyane. I believe with my whole heart ukuthi khona abantu abagcotshelwe lesi sikhathi. Abantu abayothakathwa, ukuthakatha bahambe bekuthintitha kanje. Hayi kodwa nisekhona. Kodwa abantu ngapha nangapha bethi mabefika badlule baphakamise bathi siyamazi sikholwa kuye. Siyamazi isikhumba siyabhicika, kodwa ngiyamazi engikholwa kuye. Nazi izinto eziwu-3 that are very, very important. Very important things. Uyabona umethi ngiyazi, kusho ukuthi amehlo akhe uwaphakamisele ngaphezulu kwama-circumstances. Ngoba umuntu uba yilento amehlo akhe ayibhekile. Uba yilento amehlo akhe kanjani ayibhekile. Wathi manje ubheka ngaphezulu wakhohlwa nokuthi sengafelwa zingane. Wakhohlwa nokuthi angisenankosikazi, nguntshokovane, indoda engenamfazi. Wakhohlwa ngisho ukuthi umzimba wakhe uyabola.
into ezokwenza uphile a victorious life uphakamisa amehlo phezu kwezimo zakho. That is why uPaul phela mayikhuluma ethi uma navuswa kanye naye langazelelani lapho ehleli khona. Ngoba uphakamisa amehlo phezu kwalento, lento ngeke ikuaffect. Ik-affecta njengoba amehlo akhe ahleli kuyo. Number one, waphakamisa amehlo phezu kwezimo zakhe. Ngoba uma uwaphakamisa amehlo bafowethu, nomzimba uyalandela. Nomzimba uyalandela. Yabona omunye uyakhuluma uthi uyabona umuntu la emqondweni kukhona yonke lento niyayazi, khona umqondo ka left, khona umqondo ka right. Kukhona imqondo ucabanga. Bese kuba khona lo mqondo okuthiwa i-subconscious mind. I-subconscious mind ihlala ikhamisile. Ilinde yonke into ozoyisho ngomlomo wakho. Sekuya ngokuthi ubhekephi ukuze ukhulume izinto kule subconscious mind. Subconscious mind bathi is a female mind. Yonke into oyikhulumayo ingena kuyo bese wona uyayikhulela. Bese uyayikhulelwa lento. Uma usuyikhulelwe lento othi ungazi bese lo mqondo lo uyayizala leyo. Ngamanye amagama singakusho uqonde nje ukuthi wena umphumela wamazwi akho owakhuluma long time ago. Awusena umphumela kaSathane. Futhi ayikho into uSathane angakwenza yona. Isilima nje sihlale sihlulekele. Silima waphakamisa amehlo wathi ngiyazi. But number two, amehlo ane potential yokubona okungalekwa lokho okubonayo. Uyabona uzozufanisa uNkulunkulu nabantu laba abayibiza cishe ngakhuluma. Inkinga yakho ukuthi amehlo akho awabuki yena. Uyabona uma kuwambheka uya ngokuye bamkhulu. Mawumbheka aye ngokuye bamkhulu. Konke okunye okuphansi kuya ngokuya kuba kuncane. Awukazi umbheke aze abe into encane phambi kwakho. Mawumbheka uvela ngokuwe. Ingakho ohlabelayo ethi we magnify your name, because leli gama lithi magnify lisho to make him larger. Ucabanga ke ukuthi uye amenza abe mkhulu kanti amehlo. The more ehleli kuye, the more ngokuya eba mkhulu. Kodwa ngane kwethu ubhekephi wena? Ubhekephi? Last and not the least, uma uke wabheka kuye wenza ukhohlwe na ukubola komzimba wakho. Mhlambe angisho kanje, wenza ukhohlwe na ukubola kwesimo sakho. You see, uma kuthiwa lento le yayisithi mayiguquka kusale ilokhuza inyama ebolile, kodwa exakeka ukuthi kanti ngofanele. Kanti ngofa abanye abantu bafa kalula. Mina kwanzima ukufa. Bakhona abanye abantu bohlatshwa umkhuhlane bayihambela. Kodwa khona abanye abantu bepurpose. Abantu bepurpose abafi banqaba ngisho ukufa. Okay, ngiyakhuluma. Khona abahlatshwa umkhuhlane bathi awuyeba Nkosi asambe. Kodwa khona abanye abathi Nkosi ngiyathanda ukuya lena. Kodwa futhi mangibheka bona ikhona into engidonsela kubo. Now when ubheka kuye, ubheka kuye yena yedwa wenza ukhohlwe na ukubola kwakho. Esenjalo ngiyacabanga ukuthi
waye in pain ethi ngiyakumazi umhlengi wami. One thing bazalwane, I was reading sengihlala phansi. I was reading shumayela la inkonzweni kaDlo. I was reading sengifunda incwadi kaNumero, you know, chapter 21. Hey, uyabona ke le ncwadi leyana inkulu kakhulu ukuthi angikhipha amaqiniso ayo kodwa angiwayeke. Ngiyazi khona abawalambele abafuna ukuyoshumayela ngawo ngeso. Abanye bangenza ngathi abangifuni la. Kanti bashumayela bathatha kimi. Let me close. Let me close. You see, lithi iBhayibheli kwavela inyoka zabalungu. Kodwa into engimangalisayo uNkulunkulu akasolvanga i-issue yenyoka. Wasolva i-issue yokubheka kwabo. Bathi bebheke kuwe zawufaka upoison. Lento ababheke kuyo yofike umuntu. Lezi mamba yashaya yawufaka upoison. Kwathi lo yana owayekhona nokhona womuncu upoison. Uyabona ngoba akusho ukuthi bazalwane njengoba silokho sihamba nje asilunywa zinyoka. Zisiluma ubusuku nemini. Uthi mayisekhuluma uPaul athi siwiswa phansi kodwa sibhujiswa. Athi siyacindezelwa kodwa asinyinyeke. Athi ngoba hayi kodwa nisekhona bazalwane. Ubheka kwethu kuye ikhona okwenza ama-results esiwatholayo kungabi ngama-results ezinto esasibheka kodwa kube ngama-result akhe ohleli esihlalweni. Enye izinto uNkulunkulu mabephuma eGibhithe hayi kodwa Jesu. Ngiyaxolisa. Uma bephuma eGibhithe wenza sure uNkulunkulu ukuthi mabephuma nje beqeda ukuphuma wabeka insika yefu nensika yomlilo. That's the Shekinah and the kabod. Bahamba belandela ifu. Bahamba belandela ifu. Ayi ingathi ngavuka isizukulwane. Isizukulwane sefu. Isizukulwane sefu. Ngoba namhla uJesu sehamba Bishop mawuzofunda kahle lithi iBhayibheli ngesikhathi when he was ascended wanyuka bembhekile. Uthe mayisenyukile belokhu bembhekile kwehla ifu lamboza. Lisho iBhayibheli ukuthi ife lamthathayo. Lithi iBhayibheli kwehla ifu lamboza ukuze emehlweni abo kungasali uJesu onyukile kusale ifu elimbozile. Kusale ifu elimbozile. Ingakho noma ngavela yonke enye into kuthiwa nanga uJesu ubuyile nakho kwenze hayi thina siyamazi uzobuya namafu ngoba amafu asho the glory of God. uJesu akashiyanga ibandla lenhlebo kodwa ushiya ibandla leglory eligcwele inkazimulo yakhe. Bahamba bethokoza bebuye eJerusalema bethi amehlo ethu abonile ifu. Waze wakhuluma obehleli laphaya wathi ni madoda bazalwane madoda seGalile nimeleni nibheke ezulwini na ngoba njengoba nimbonile enyuka ngefu uyobuya futhi ngefu. Amehlo akho abheke phi? Singama ngeenyawo hamba ngcwele.